I'm back with my live studio audience from May 30th. Yeah. And the number, it's limited, like we're starting with 20 people. Let them ask, or 30, it will depend. It might be more. Maybe the ginger beer, they will give us money. And then to make it more beautiful. But it's going to be beautiful, darlings. I really can't wait. And this is your chance to come and meet some of the munchies, the guests that you love. Come ask them questions. Come talk to them. Come grill them. I'm putting the show in your hands. Mina ngeke ngize ngithi ubuthakathi into ekhona. Okay. Ukuthi nje umuntu uyathakathwa ngoba uyakwazi umuntu ukuthi uantu wakho uzelwe athi akusiyingane kaBhuti le. Lisale lelo gama phezulu kwengane. Uthi ithi sizelwe kube uye eqali oya nezipho kuyo. Engasakwazi ukuyidlulisela ukuthi uyazi njalo uma wakhe ekukhulelwe saxabana. Uma siqabana noma wakho ngagcina ngimtshela ukuthi wena awusingane kaBhuti kodwa manje waphuma uyimi uBhuti uqobo. Akasakwazi ukuthi ayikhulume leyo nto useza nezipho kanti lo yamuntu ulinono. Uhlambulukile. Umenza nalezi zipho uza nento enamagama amphikayo lo mntwana. Uma lo mntwana eqala eba nezinkinga eseyidlile lezi zipho eseyisebenzisile lezi zipho eziqhamuka kanti useyaqala uba nezinkinga lo mntwana useyahamba uyakubelaphi mayifika umelapha akayiboni kahle lento ukuthi ukwenzakala ngalo mntwana usethi uantu wakho uyawenzani uyakuthakatha. Sometimes abanye sothi athi ngenze example yazi khona abantu sothi baphupha ngisho amavesi eBhayibhelini not ukuthi bakhuluma ukuthi kwenzeka kanje ngqo kuAbraham bafuna ube nepicture ukuthi kwenzakalani kini amasymbol lawo. You understand? Kuya ngokuthi nawe ingqondo yakho ilele kuphi. Amanye amaphupha alele ukuthi wena ingqondo yakho ileliphi. Sometimes bayiveza ilwane ibhubesi iyona ephethe izilwane zonke. You understand? So bengakutshengisa ukuthi umuntu ebwakini olokhuzana owayelokhuzana ophethe impilo yakho ofana nopresident wakho. Ngokuhamba esikhathi masuqala ukwenza izinto bayakutshengisa ukuthi umuntu uzohamba nebhubesi. Sometimes efena ngopresident lelo khehla lelo egcinene ephuma upresident bese ngena lelo khehla cause indlela abafuna ukuxhumana naye ngawe ngengqondo yakho nendlela ukuthi uzobona kanjani izinto. Ukhulule isidalwa leli gama lesidalwa lisho ukukhubazeka ukuthi umuntu ongemuntu angithi uyayibona. So manje uma kufanele ukuthi iqaqwe le yanto iqaqwa ngokuthi uyihlambulule uzombona sevela ukuthi esehamba ngewheelchair ethi mina ngihamba ngewheelchair wheelchair ayingeni kwelamathonga. Ngicela ukuthi mntanami uhambe uyothatha ukuthi nokuthi ngabe inkukhu ngabe imbuzi ngabe inkomo ungihlanze ungibuyisele isidwaba ngathi mangihamba mina ngiganile ngahamba sengifebile isidwaba sami sashiswa noma salahlwa. Ngicela ukuthi ungitholele inkomo ezongibuyisela lesi sidwaba. Awukwazi ukwenza isithebe sesidwaba noma isithebe senkomo ungahlanzile. Kufanele ukuthi usihlanze lezi ithebe ngoba ithebe isikwa ogogo emakhaya. Uma ithebe isikwa ogogo emakhaya kufanele ukuthi inkomo uma kuze kwavezwa inkomo okufanele ukuthi yenzele umuntu othile ngabe ikhehla ngabe isalukazi kufanele igezelwe ithebe. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Patanani Mbata. Of course, I know we are late, Zukanya, but I need to tell my munchies about my drink of choice this season 19. Of course, it's a crafted ginger beer. You know what's nice? You can get this ginger beer at your nearest Pick n Pay and Spar. As we all know that not all ginger beers are created equally. This one, specifically this one that I'm having, it's authentic, traditionally brewed the way my grandmother used to make it. And it's actually in the fridge, darling. So please make sure you put those one in the fridge, Zukanye. And it's you, my munchies, of course. I'm so sorry, but you can have yourself a ginger beer. So just test it and tell me how this ginger beer. You test that. You can be champagne, Manzibugo, when you're about to do food. So it's all energy. It's beautiful, man. And you know what's so interesting, man? I'm giving away 1,000 rand cash to the munchies that are watching us. All they need to do is to buy a ginger beer, Pick n Pay or Spar.
Create a 10 to 15-second video. Please be creative and post that video under this snippet on Facebook. On Facebook, we are Munchies and Thoughts. It's Tuesday today, and we will announce the winner on Sunday. So please go and buy yourself a ginger beer. We've got 1 liter, 2 liter, and the small one, of course, because some people they love small. Okay, darlings, then let me run the show. Hello, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Patalani. I am your chef, the chef of the nation. And because anyway, it's season 19, darlings. 6 years of Munchies and Thoughts. You know where we're coming from? 2020, during the COVID. That's when I started to create this, and we are still standing. And we are growing. Guys, on TikTok, we've got 443,000 followers. Facebook, 317,000 followers. And YouTube, we are 50,000, finally 50,000. So we are going to 100,000. So this. Anyway, please introduce yourself. Who are you? Where you from? And what's special about you? Qala Mlondo. Hey, sekuyaliwe zisuka. Wow. Hayi igama lami uNkululeko Mlondo. Ngihlala endaweni yaseMpangeni, but kwamanje ngisala ePitoli. Ngithanda nje ukubonga ama-Munchies and Thoughts ukusibekezelela kuyonke into esijayele ukuyikhuluma. Amen. Amen. Hayi umkhulu Mazibuko lona. Uhlanya lomoya. Utholakala endaweni yase eThekwini kuKwaMashu. Kodwa usebenzela kwaBest. eGoli. Uhlala eProtea kodwa usebenzela eZola. eGoli ngiya ngifike nje ngomhla wa25 njalo umhla wa25 ngisuke ngila eGoli. Mina uyangifonela mawuza kimi. Uyafona mawuza kimi angikwazi ukusebenza efonini, angisebenza efonini. Uyangifonela nje uthola direction nokuthi mina ngumuntu osebenza kanjani. Uze kimi ke. Nge25 ngiseGoli ngemhla wo10 lapho 98. Ngisuke sengiseThekwini. Ngiyabonga. Thank you so much. Basichazile ukuthi bangobani babuya apha. Of course you know them. uNkululeko Mlondo as well as uMehluli Moya. Angazi kuzokwenzakalani, but anyway, it's season 19, darlings. And don't forget, I'm back with my live studio audience from May 30th. And the number, it's limited, like we're starting with 20 people. Let them ask, or 30, it will depend. It might be more. Maybe the ginger beer, they will give us money. More people. But it's going to be beautiful, darlings, and we can't wait. And this is your chance to come and meet some of the Munchies, the guests that you love. Come ask them questions. Come talk to them. Come grill them. I'm putting the show in your hands. Anyway, namhlanje I want us to talk about ukwelapha. Kahle ukwelapha kuyini? Ubani umuntu okumele elaphe? Ubani umuntu okumele elashwe? So sikhuluma ngokwelapha umlaphi nomlashwa. Indoda yakhe uJesu ayishone khona. Ayiqale. Sasemdlandleni. Sikhuluma ngokwelapha. Abelaphayo nabelashwayo. Yes. Ukwelapha ukwelapha igama nje leli lithi ukwelapha lisho ukuphilisa. Igama nje qala. Ukwelapha lisho ukuthi kufanele ukuthi kuphilwe noma kusuke okuyinkinga noma ungaba ubhlungu emzimbeni noma emoyeni. Lisho nje kahle kahle ukuphilisa igama elithi ukwelapha. Bese kuba khona umelaphi, umuntu ongumlekeleli womoya namathonga. Ongumlekeleli womoya namathonga. Emoyeni uyalalela ezwe ukuthi kuthiwani bese eyakhuluma lokhu asuke kulalele. Akukhulume lokhu umelaphi lo. Akukhulume lokhu asuke kulalele. Aphinde futhi akwazi ukuthi
uma esekulalelile esekukhulumile bese kuyavela bese ke sekuyalashwa. Ukwelapha ke ukuyihlanza leyo nto leyo, uyisuse ebini uyise ekhanyeni noma ebuhleni. Ukuyisusa ebini uyise ekhanyeni noma ebuhleni. Kufike kukhulunywe ngokomoya bese nenza inhlambuluko. Izinhlambuluko mina ngiyaye ngibale zibentathu. Inhlambuluko ngithi khona yomlomo, khona yamanzi, khona eyimpande. Khona yomlomo, khona yamanzi, eyimpande. Yomlomo ke yiye kamoya, ekamoya, eyamanzi neyimpande noma yomhlaba. Ziwu-3 lezi inhlambuluko. Inhlambuluko le kamoya noma yomlomo ukuhlala phansi nomuntu eze nenkinga yakhe, nawe ukhulume okubonayo angakwazi nangakombulelwanga noma angaqondi kahle kahle. Usuke uma welapha uzoqondisa okungaqondile, angaqondi angakwazi umtshena khona okuzwa ngomoya. Nenza inhlambuluko ngokuthi uma usukhulumile lokho kube khona izinto ezivukayo kuye zisho ukuthi lento iliqiniso kangakanani okanye wazini ngayo. Inhlambuluko leyo yomlomo enihlambulukayo nina nobabili. Lokhu ke namhlanje bakubiza ngokuhlola, ukuyobhula. Kuyikuthi ukubhula ke sekwavalwa, kodwa nje into ephakeme njengamanje ngiyohlola. Yebo, usuke uyobona ngaleyo ndlela osuke uyobona ngayo, kodwa into yokuqala enifike niyenze nomelaphi umelashwa wena ukuthi nihlambulukelane kahle kahle. Inhlambuluko lesuke yokwenziwa lapha eyomlomo ekamoya, okukwazi ukuthi ukhulume okuzwe ngomoya nokubonayo ngomoya ngalomuntu ohleli phambi kwakho nangamathonga kubo, bese uyamtshena akuconfirm naye noma kuvume okanye akuphike ngendlela azokuphika ngayo, kodwa kumele kuhambe kuze kuvele enyameni. Kuhambe kuze kuvele okunye kuzobe kwazi. Uzosho ukuthi ngiyakhumbula kuukuthi noma ngikhula noma kwenzeka ukuthi kuukuthi nami mangiqala lolu hambo lwami kwaba ukuthi nokuthi. Kufanele mawusho kanje ngibone lokhu useyaconfirma leyo nto leyo ukuthi lento oyikhulumayo iyiyo. Emva kwalapho ke bese nizokwenza inhlambuluko yesibili okuyinhlambuluko yamanzi. Lapho umthatha umuse emanzini, amanzi ahle impophomeni agijima odakeni ahamba ukihlahla nazo zonke lezi zinto, ngoba kwakhona emanzini kunezimpande zakhona, kunezihlahla zakhona, kunezinto ezilaphayo zasemanzini. Amanzi ke ayakwazi ukumgeza umuntu ungaze umhlanganisele lutho, engaze bebomvu, engaze bemnyama, engaze be brown, engaze benjani nje, umhlanganisele wona noma umthathe umfake kuwo ahlambuluke ke manje ngokwamanzi. Ahlambuluke ngokwamanzi. Umhlambululo ngokwamanzi kufanele ukuthi kulandwe izinto ezijulileyo noma ezifihlakele ngokuzalwa kwakhe. Ngokuzalwa kwakhe ukuthi wazalwa kanjani, ezalwa ubani, kwenzakalani ngalesikhathi abazali behlangana kuzozalwa yena, umtholephi umama, umtholephi ubaba. Ingakho ngiyaye ngithi mina ayikho ingane egula uyise nonina engazi ukuthi iphethwe yini, ngoba uma engazi ukuthi unina ingane iphethwe yini igula kusukaphi, ngoba ukugula kuumlando osuka kubazali. Ngaphandle makukhona izinto asikisi ozenze wena, ozaziyo ukuthi uzenze wena, zahamba zakufaka enkingeni. Uma sewufika sewuyithola kimi uthi hawu ngangithi ngiyalungisa nje ingani mangenza kanje, kanti ngangona izinto ozaziyo ke lezo. Kodwa ingane umigula na kanjani abazali basuke bazi ukuthi iphethwe yini, ngiyabona. Le topic ibroad kakhulu. Yabona ukulashwa umuntu osuke egula. Ukugula kuyahlukahlukana, asiguli ngendlela eyodwa sonke. Khona abantu abagula ngokomqondo, khona abantu abagula ngokwenyama, khona abantu abagula ngokomoya. Yabo asifani indlela esigula ngayo. But ukulashwa lapho usuke kufanele olokhuzana umuntu osuke enikwa lelo khamthizeni noma enzele something ukuthi egcine njani, egcine right ebe umuntu onormal. Yabo
bese ukuthi umelaphi abantu abalaphayo yabo olashwayo umuntu osuke egula but lento yokulashwa ke mangithi broad abantu abaningi banalento ukuthi ukulapha it's about amanzi nomuthi yabo baneleyo nto ukuthi wonke umuntu kufanele udinga umuthi noma udinga amanzi yazi khona ukulashwa webhayi kufanele uxolise uqale kusiwe ekhaya uqale kusobaba ungalandela imithetho kumele uxolise ukuze njani ulapheke ubaba uzofenza njani uzofika ekuthethelele ekuxolisele ngendlela enenza ngayo ekhaya but indaba uzehlisile ingane wahamba uyoxolisa yabo abanye bagcine behamba benze njani baye enyangeni baye zangomeni befike befuna ukudla amagobongo only to find out ukuthi isiqalekiso asinagobongo asinalokhuzana yabo khona lapho ke into esiyenzayo ngithi mina yabo amakhosi akusinto okudlala abekwa futhi kudala kunalapho webhayi athothi umkhulu wakho waxabana nenkosi ethize you understand mayixabana nenkosi ethile kuyenzekile kwabanye mayixabana nenkosi kuthiwa hambisa imbuzo yenkosini ethize ukhokho wakho waxabana nenkosi ethize wena ungaze udla amagobongo uhambe emanzini ugcina uthwasa uyini kanti lento ufanele ukuhambisa imbuzo uyoxolisa because umkhulu wakho khonke waxabana nayo nenkosi abalekile amakhosi ukuthi siwahloniphe so yikho ngithi ukulapha ku broad akusikho kuphela amanzi nokuthi umuthi yabo khona abafanele ukuxolise khona ngisho kumuntu othandana naye yabo kumuntu othandana naye uxolise understand ukuze ulapheke egcine nini ukulapheka kubalekile kunjalo uyazi ukuthi uma uthi abantu abaningi bathi bacabanga ukuthi ukulapha umuthi namanzi I'm one of the people osabana kanjalo and because izinto esizibonayo manje siyalahleka and just a simple example what happens to me it's gonna be a joke I know there's a friend of mine bengisakhula yabona uthanda izinto ngithatha ngisemanzini I'm like what are we doing here exactly like what are we doing and uze nebhakede ngazi bekafaka ubisi or umlotha wangithela like ngathi hi so you know ezinye izinto if usingazi ukuthi kahle kahle why sizenza zenziwelani and so now I want to know don't you think nalabantu abathi bayaloywa sometimes umuntu vela ayiloye yena ngokuthi akhuluma izinto ezinjalo kunjalo yabona lokho yikho ngeke ngithi mina abantu ungajaha ukuthi uyathakathwa because ezinye izinto azenzeki kuwena kungekho umuntu wakwinokwayenza komunye umuntu mangisho njalo ukuthi kuyenzeka ukuthi ugogo wakho ayithakatha eqeda abantu eqeda ngabantu so ukuze abantu ziyabuya induku gogo wakho ayikho into oyenzayo ngeke ibuye inhle or imbi izobuya but mayisibuya ibuya kuwena onga-understand yabo kanti sekushaya ugogo wakho abanye thothi uzophupha ngisho thothi kusho umuzi wakho kwakho vethi ugogo onolaka wayengifuneni uyitshela ukuthi udila wena fanele mhlawumbe umsebenzi awuthathe kanti sekudila nogogo wakho ilapho usesimele kwenze njani ilapho kumele uhlambulule ugogo wakho bese uxolele abakuthakathayo ukuze uNkulunkulu exolele ugogo wakho okay yayibona into le ukuze exolele ugogo wakho ngeke exolele wena ugogo ngeke wena ufuna ukuxolelwa wena ungaxoleli you understand because nogogo wakho lenzile amaphutha you understand khona ukuthakatha kunjalo khona webhayi futhi ukuthakatha uthothi umbetho umuntu wayithakatha yabo once wena wacasuka noma ukhuluma into ethize leso sidalwa sakho siya kuleyo muntu siyo actor ngendlela ethize engekho right yadase ezethu umuntu encome ethena waqalekisa noma wakhuluma into embi zenzeka izinto ezimbi you understand leyo nto le sokuyisidalwa sakhe operate because sesiqhubela lapha sesigcine khona you understand bese umuntu evuka eksene ekuphuphe ungena endlini yakhe ethi ufake something kanti wena wazi ngisho umuthi ukuthi ukhulumile uyayibona into le so okunye lokho ukuthakathi yikho ngisho umuntu uthothi uzoyizangomeni yohlola vele kuthiwa uthakatho sibanibani kanti lo muntu akazi lo muntu ukuthi nayo uyathakatha inkingi lo bayathakatha kanjani bobabili bayathakatha kanjani angithi uzoyisangomeni yohlola bese sithi uthakathe lo kanti nobabili kanti nawe uyathakatha is that what you said hayi ngisho ukuthi sizohamba sokuhlolela sithi wena uyakuthaka mina ngiyakuthakatha kanti ngibethe umthakathi kanti ugogo wami wenza lento mina hayi mina angazi ngisho umuthi
You understand? So ezinye izinto eshaya abantu ngokuthakatha. Okunye futhi abanye abantu bayathakatha. Sometimes yabo lezilwane ezikhandwayo. Ezeyinhlanhla ezanizana azinaso isiphiwo lento engangayisho. Ayinaso isiphiwo. If wena ugcaba isilwane sithi sisigcabe isilwane kuwena, leso silwane asinasiphiwo. Ufuna inhlanhla sizobheka umuntu onaleyo nhlanhla odingayo bese siyafika ebusuku sizowenza something. Sometimes omunye umuntu bayambulele kube ngathi wena kanti akusiwena. Ilento nawe uzama ukuphila nawe uzama ukuthi impumelelo iye khona bese uthi umuntu uyathakatha. Mthiya uyabona kuyikuthi ngoba uMazibuko unenkinga eyodwa. Yonke into uyilanda emuva ayilande ngemvelo. Uyabona akukho ukwelapha ngaphandle komoya amanzi nempande noma nomuthi. Akukho ukwelapha okwedlula lezi zinto ezintathu. Umhlaba lo omilisa izihlahla. Umuthi owumuntu. Yebo, okusho ukuthi umphefumulo yilolu ketshezi lwegazi oluba nezifo bese kuzoba umzimba. Lo shayekayo nogulayo ugwazwa isibhobo, ubhlungiso, iqolo, isibeletho, isinye, umuzi wendoda kanjalo imlenze. Lezo zinto lezo nesihlahla sinalezo zinto nazo wena. Ingakho sikwazi ukuzala nokuproduce. Ukwenza izinto eziningi. Into eyenzeka kumuntu yenzeka emthini. Into eyenzeka emanzini yenzeka egazini lomuntu. Ingakho abantu bamanzi bengodokotela ukuthi abazazi bona ukuthi bangodokotela. Umuntu wamanzi ilento kuscience abayibiza ngechemistry. Uzosebenza ngezifo zegazi umuntu wamanzi ngoba yonke into ayembulelwayo ihamba nokuzaleka komuntu, into ku DNA, into esegazini, ekuma cells nazo zonke lezo zinto lezo. Umuntu okuthiwa uphiwe isipho samanzi ngoba lo muntu ophiwe isipho samanzi ngeke ngathi amanzi mina alanda into ekujuleni ayiqubula ayiphakamisele phezulu uma ngikhuluma. Yileyo nto leyo amanzi akugeza kuqubuka imfihlo eyayikade ifihliwe. Umlondo ukhuluma ngendaba yesalukazi ukuthi isalukazi wembethwe umthakathi. Mina ngeke ngize ngithi ubuthakathi into ekhona. Okay. Ukuthi nje umuntu uyathakathwa ngoba uyakwazi umuntu ukuthi uantu wakho uzelwe athi akusiyingane kaBhuti le lisale lelo gama phezulu kwengane. Uthi ithi sizelwe kube uye eqali oya nezipho kuyo engasakwazi ukuyidlulisela ukuthi uyazi njalo uma wakhe ekukhulelwe saxabana. Uma siqabana noma wakho ngagcina ngimtshela ukuthi wena awusingane kaBhuti kodwa manje waphuma uyimi uBhuti uqobo. Akasakwazi ukuthi ayikhulume leyo nto useza nezipho kanti loya muntu ulinono uhlambulukile. Umeza nalezi zipho uza nento enamagama amphikayo lo mntwana. Uma lo mntwana eqala eba nezinkinga eseyidlile lezi zipho eseyisebenzisile lezi zipho eziqhamuka kanti useyaqala uba nezinkinga lo mntwana useyahamba uyakubelaphi. Mayifika umelaphi akayiboni kahle lento ukuthi ukwenzakala ngalo mntwana. Usethi uantu wakho uyawenzani uyakuthakatha uantu wakho. Umthakatha kanjani uanti? Akazi nokwazi ukuthi uyamthakatha umntwana kaBhuti wakhe. Angithi uyabona ngaphandle ke kulesi simo samanje abantu asebevele bethi belapha abantu kanti sebeyabadwalisa. Mhlambe ke umlondo uhamba lapho ekuthenini abantu namhlanje wahamba lo muntu ebulela ingane kamna kwabo. Mhlambe indoda yakhe yayisimlobolile. Uma isimlobolile yathola ingane kwenye indawo uthola ukuthi yena ubezala amantombazana engamzala umfana. Wase ehamba eyofuna umuthi wokwazi ukuthi abulala ingane yendoda yakhe. Ayibulale ngoba ezele ingane yomfana kwenye intombazana noma entombini yena eyingoduso. Uma elokhuzana ehamba eyofuna lo muthi lo wokubulala le ngane ife ngempela ingane upoison lo. Ife ngempela ingane. Uma isifile ingane isiyabuya le nto mayethu uyadlula yena uya kwela mathongo. Usefika le ngane imele sangweni imlindile kwela mathongo.
ukuthi wazalela ubaba kusho ukuthi thina bezizalwa imbewu eyodwa nabakwethu kodwa esakhe isandla sakwazi ukwedlulela esibelethweni sikamama sabulala mina angithi uyabona ubuthakathi lobo bamanje emadaleni bekungekho into okuthiwa ubuthakathi ngaphandle kokukhanda into uyikhande besiba yintembi mawufika kwelamathonga kuthiwe kwangamela uthatha ukuthi njengoba sike sakhuluma kwenye yama episode sikhuluma ngendaba yokuthi umkhulu uyona lapha ekhaya uma ona la ekhaya bese ufuna ukukhanda into ezokwazi ukulungisa ukona kwakhe engahamba abuyele kwelamathonga emakhehleni ukuthi ngiyavuma ngonile ngenza u1 2 3 ngicela ningitshene nina ukuthi ngiyenze kanjani lento ukuze ibuyele esimeni ngoba ayikho into engabuyele esimeni ngoba nomoya urounda kanje uhambe layini nowodwa yebo uhamba entweni ebanzi evulekile kodwa uhambe layini nowodwa ucirculator la ulo round ube uhluka ngama direction awo unorth east to south west yebo kodwa uhamba into abantu abasala kuyo basala ekuthenini abawuboni lo moya ukuthi ugijima kulayini owodwa wecircle njengewashi liya ku1 liya ku2 liya ku3 lize liyofika ku12 kodwa lokhu rounder endaweni eyodwa lenza nje nomoya kunjalo Okay. so manje ke yilezo zinto ebengithi ngiqala ngazo mina ngigubhuka nazo ukuthi umoya amanzi umzimba uma siye emzimbeni siye ebandeni uma siye emzimbeni ngoba uma singathi ukwelapha akusizo lezi zinto ezintathu silahlekile ngoba uzoza la uvuka ugeze usuku nosuku uye emsebenzini usebenzisa ini amanzi nensipho ekhandwe ngazo lezi ihlahla o sunflower obanibani wena usebenzisa ngoba lensipho isinsipho engesona isihlahla awuboni ukuthi isihlahla lesi angithi yabona manje lento yokwelapha ila enhlambulukweni yomoya enhlambulukweni yomzimba ngamanzi enhlambulukweni yomzimba ngezimpande uyizimpande wena uyimithi ungamanzi wena uhlale esibelethweni uhlale ungamanzi isperm sahlala. Wow, my manches, I hope you are really enjoying this and you are learning because what I'm noticing here, I think it's not that lahlekile, it's because we don't know this information. And the normal situations sifake intweni ingoba singanalo ulwazi, which I think shows like Manches and Thoughts that brings people to come and share knowledge and to come and educate people. Do you want to add something before I move to a new topic? Yabona yikho ngithe eqaleni amanzi umuthi akusikho kulapha kuphela. Kuyalapha lapho kulapha la kodwa akusikho ukwelapha kuphela. Cause ngisho ungahamba eSouth Africa yonke if uqalekisa ubaba wakhe ethi ubaba wakho uyaqalekisa ngeke uthole gobongo leqalekisa lesiqalekiso lothu rivala iqalekiso ngeke uthole gobongo ngeke uthole muthi ukuthi uvala isiqalekiso into ongayenza ukuthi usuke uzehlisa ingane uthi no athi ngiyozehlisa kubaba ngehlisa umoya ngithi baba ngiyaxolisa u1 no2 no3 bese ubaba engikhulula it's either uthatha imbuzi uhambe emsame ekhulume abanye thothi basebenzisa umkhuleko kuya ngekhaya ukuthi operate kanjani inhlambuluko zakhona ze-operate kanjani khona thothi uzasho ukuthi ngiyakukhulula ukhulume emsamo kuphela emva lokho akukhulula abaye bakhulume esibayeni esho ukuthi hayi na ingane ifikile siyazehlisa cele ifane nazo zonke ingane sizolandela umthetho u1 no2 no3 akekho umuntu ongayenza iphutha ukhululeke emva kwalokho izinto zakho ekhaya. Oh wow, thank you so much. I just want to ask just a general question. Ngiyengizwa abantu besibalala nezilwane abanye bethi bengiyolahla isilwane kodwa lento isangilala. Number 1, vele ilwane zelala nabantu. Number 2, isilwane kuyakhona ukuthi silahlwe uma ukuthi sikhona. I don't know, I never experienced this. Maybe I don't know. Mazibuko, let me start with you. Okay Kahle le ndaba sikhuluma indaba yesilwane. Yes. Yebo Mthiya. Mthiya uMazibuko unenkinga noma uyinkinga nje uMazibuko okay kodwa ke yes akwesibuye la akekho umuntu oshone umuntu abuye isilwane kodwa akekho umuntu oshone umuntu abuye eyisilwane. It makes sense. Kodwa kuyenzeka uthi uyalala ebusuku uphuphe isilwane. Okay ke
Ukwelapha uma usuke welapha umuntu evela enesilwane noma elala nesilwane noma ehlushwa isilwane kufanele ukuthi uqale umbonele ukuthi inkingi kuphi bese uzothi mawusumelapha umelapha ephezulu kwaleyo nkinga akwengi ukuthi ngiyibeke izozwakala lelokhuzana le ndaba yami isilwane emzimbeni womuntu abantu bakubo isilwane emzimbeni womuntu abantu bakubo ngezinto abahamba bezenzile emhlabeni zasala zayisiqalekiso phezulu kwezizukulwana noma phezulu kwabantwana lezo zinto abazenzile kodwa ngoba abasakwazi ukubuyela enyameni ngoba bedlula yangcwatsha inyama yabuyisela emhlabathini yasmelta yabuyela yamanzi omhlabathi abasakwazi ukubuyela emzimbeni bagijima ngomoya bayazulazula sebefuna nanoma imuphi umzimba bangangena kuwo bangene ebhubesini livele ebusuku ulele ibhubesi ulibone leli ibhubesi likhulume wawalibona ibhubesi elikhulumayo cha kodwa mawulele ephusheni uyakwazi ukubona ibhubesi likhuluma wawayibona inyoka ekhulumayo cha kodwa mawulele ebusuku uyakwazi ukubona inyoka yenze njani ikhuluma wawayibona impepho ikhuluma wena cha kodwa uyakwazi ukuthi ephusheni ishunqe ikhiphe izwi ikhulume kukhuluma izwi esihlahleni ongalazi ukuthi livelaphi uzuthi wena ngiphupha isihlahla esikhulumayo sakhipha indaba ileyo nto leyo kufanele ukuthi abantu bayazi bayiqonde ukuthi lo moya uyazulazula ufuna indawo lapho ongahlala khona ngoba mawuthi uyahlala kuwe mthiya uyagulisa emzimbeni ngoba kunomoya ophila kuwe ongowakho manje uyayimpintsha uzama ukungena ngendluzulu ungena ngenkani kuwe ngoba umuntu wakini angeke ungene umuntu wakwenye indawo kodwa ungene umuntu wakini bese uma ezaba ukungena angayithola indawo wena uyahamba uye endaweni enomsindo uyahamba uye endaweni ezigezayo uyahamba uyakuphi ebelokho ehlehla lo muntu kuwe hlehla abona ukuthi kuze ngikwazi ukuya kulengane ngoba sinegazi linye kumele ngene esilwaneni ngiyiveze ngesilwane ngiyiveze ngenja efuna ukumluma ukuze azovuka hamba yofuna ukuthi le nje ngiluma ephusheni inlumelani kwenzakalani usengenile esilwaneni usevela ngenja ngenkomo uvela ngezilwane zasendle nayo yonke lento ukuze wethuke wena ubuyele uyomgeza aqala vele ngabelungu ngani ngamandiya ngamaChina usho wena ngiphuphe uPutin upresident wakuphi ngiphuphe ubani uqale futhi ubuyele egezeni so now lento yokuthi abantu balala nezilwane basobelana nabantu bakubo abadinga attention uqedile basuke befuna attention manje uma uzoya kubelaphi banamhlanje njengoba ngiphinda ngisho ukuthi umlondo uyabona ubuthakathi ngoba bakhula sekunobuthakathi manje thina sivele silalele emumva mina umthakathi ngisho kubo bonke abantu ongadibana nabo ethi wena sho mazibuko uyofika kutshela ukuthi lo muntu akafuna ebuthakathi angeke akutshele nokuthi abantu bakini bayakuloya kwenzakalani usekushaya ngesilwane uhamba usilandaphi ngoba ubuthakathi yinto engekho kusuke ngamacala nje okhokho nomkhulu abawenzile ezakabi kuwe asangaphenduka izilwane ngoba ngisho kuthiwa ulale nedlozi makuthiwa ulale nedlozi yazi ukuthi uzophathwa isibeletho kufa ingane esibelethweni nazo zonke lezi zinto ulalwe nomuntu wakini kulalwa kanjani manje nedlozi uphupha ulala nomalume wakho uphupha ulala nomkhulu wakho nazo zonke lezi zinto okanye uphupha ulala naye inyoka ingena ngaphakathi kuwe lo muntu wenzela ukuthi uvuke uhambe uyofuna ngoba uzovuka ngempela isibeletho sibhlungu ungowesifazana uvuke umuzi wakho ubhlungu uyindoda so ayikho lento okay anyway let me hear you yes hayi yasuya amaChina yabona isilwane ubuthakathi asikusabhathi into ekhona okay isilwane ilento esilwane ibroad but ngizozama ukuyichaza yabo isilwane kunomehluko izilwane zayisemsomkhulu bakho kunomehluko isilwane esisetshenziswa wena osivuswa wena yabo akufani
kunesilwane somkhulu bakho yabo umkhulu wakho mayikhanda lezi zinto ufike kuneyivumelwano esenziwayo mawenza lezi zinto ayifani ke ivumelwano khona isivumelwano makuthiwa uyothatha lento noma uyosebenza lento uzo sacrifice ngisho noma ama generation awu3 Okay. after wena understand yabo iwona azoba isacrifice is either uzoyidlulisela wona iqhubeke nalento or azohlupheka if engayithathi lento yabo labo bantu ke izilwane mayikhandwa zikhandwa ngendlela ukuthi ke masushonile izona ezijwayele ukuba ukutake over kumkhulu wakho kwenziwe isivumelwane umkhulu wakho mayeseshonile mayisebenza ngelwane ilwane ziba namandla kakhulu kunomkhulu wakho cause kwenziwe isivumelwane yikho isilwane sometimes umkhulu wakho into njalo izilwane mayizofika ziyakwazi ukuzenza isho ugogo wakho zizenze ngisho ikati zizenze ini nawe uthothi othanda ukuyibona zizenze ngisho amamamedi you understand cause ini zifuna ukukuzuza moyo thize ukuze ukwazi ukuyithatha bese iqhubeka lapho bazayigcine khona ukuthi abantu ke so benga understand ukuthi umkhulu wakho beoperate kanjani ngalezo lesiphiwo sakho lento yakade ekuthathile thothi emabusiness yena uzofika ufuna ukuoperate ngomngoma yabo egcine ehlupheka lapho kwehlupheka unomphela ezeshona understand ilwane lezo yabo cause ilwane ngisho usithaka especially uzokuganga uyakwazi ukuthanga ngisho na chameleon unwabo lenze njani mahlala endaweni emhlophe lingathi lumhlophe mahlala luzana lesilwane mosikhande ngale masifika kwena ebusuku singazenza ngisho intombi yakho sizenza ngisho umkhulu wakho sizenza ngisho ubaba wakho sizenza ngisho imamedi you understand ukuze uyithathe lento yabo bese usebenza nga ezinye ihlobo lesilwane lolo hlobo lesilwane liyalahleka nalo cause uyakwazi ukusilahla you understand asikho isilwane singakwazi ukusilahla bese ukuthi ke kuba nesilwane webhayi yezo bese kuba nesilwane webhayi thothi umuntu ukhandile for mhlambe ukubelethisa umuntu thizini ukuthi mhlambe ufuna ukuthatha izinto zakho bese kubelethisa isilwane ukuthi mhlambe udaka utshwala noma uwenza izinto engekho right ufocus kuleyo nto leyo kunezilwane lezakhona nakhona futhi ziyakwazi ukulahlwa ayikho into engakwazi ukulahlwa kuya ngawe umuntu ukuthi wena ufuna ukuyilahla noma ufuna ukuqhubeka nayo Okay. hey umthiya hayi wazwayidala wazwayidala leli gama lokulahla mthiya igama lokulahla liyenye into ngoba ngisho nje mina ukuthi umzimba womuntu ukhandeza izilwane umzimba womuntu nje ukhandeza izilwane kunalento oyithola lapho olwandle okuthiwa i-octopus ngathi lixoxo lento iyafana nje nesandla kanje ngoba isandla nje simile ifana nje naso ngqo umuntu isandla sakhe futhi siyakwazi ukumisa kwesihlahla isandla sakhe lesi so manje lezi zinto thina ngoba singabantu semukela yonke into ekhona eyimvelo ukuthi ibe yisakhiwo sani somzimba wethu manje lento yokulahla ibanzima ukunokuhlambulula ngoba mawuyilahla le nto uzoyilahla uyivale ivuke izizukulwaneni ngoba uma uyilahla uzoyilahla wenzela ukuthi ingaphindi ibuye kodwa isibeletho esazala lo muntu owayikhanda lento okanye oziveza ngalento asifani nalesi ozala ngaso umntwana wakho uma usuvalile baningi abantu abavalile bavalela bani bona abavalela izizukulwana ngoba akasazi isibeletho ayotshala kusimbewu kusasa yena uyivala ngalesi sikhathi esela uma eyivale eseganiwe uyayivala izingane zakhe mayikhula zizala izingane leyanto ivela ivuke kuthiwe hamba uyohlanzela umkhulu wakho kutheni ingane kanti izalwe ngesinye isibeletho ngoba umkhulu noma ubaba uyivalile leyanto wayivala kuye nomkakhe wena mawusuthola owesifazane ongasuki kuleli ikhaya oqhamuka ngaphandle
usiyakwazi lento ukuthi ivele lomkhulu noma lesisilwane sithi bhobo sibhoboke kule ngane siyihlupele ngane into ngeke uzuyazi ubathole sebethi abazali ungahambi kuyohlola ungahambi kuyokwelashwa kunomthetho wala ekhaya nesiko lala ekhaya elenza ukuthi nokuthi ngoba babalekela ukuthi uzovula lento ayivala yena lapha ekhaya kodwa manje mawuthi uyabuka uyahlupheka wena uhlushwa yini uma kuyikuthi akufanele uhambe uye kulezo ndawo uyofuna lento oyifunayo uyabona manje izosilimaza into yokulahla ukunokuhlambulula. I'm coming, Kesh. So, Mazibuko, are you saying to me and the Munchies that are watching? Yes. Kahle uma kuzothiwa ulana nesilwane or in siyazona basibalala nezilwane. Yebo naso zonke lezi all kind of things. Akumele usilahle ngoba yilo moya lo odinga indawo ogcina uyithola usesilwaneni. Yebo, into enjalo nje ngoba manje kuyenzeka ke futhi kulezi igebengu zamanje ezigangayo lezi inyanga mbumbulu izinyanga mbumbulu yebo igebengu zinyanga mbumbulu uyamangala ukuthi lesi silwane silahliwe sasuswa kuwe kodwa uyaqhubeka futhi uyahlupheka sekuvele esinye isigulo ngalesikhathi esilahla umtshontshile lo muntu nalezi zinto zakhe zalamandla akamlahlanga umtshontshile lo muntu wahamba wayomsebenzisa yena ngoba injalo usale nenkinga wena. No, you're reminding me now. It makes sense. One of the guests I had on the show, of course I'm not going to name it, he did say ukuthi uma ufuna ukulahla lezinto yeliyazithatha uqedileke ayithathe ziyohlala kuye isidalwa sakini. The other guest, not the one you're talking about, the other one, you remember man. Yena lo uyabona yes ngoba ngutshana nje ukuthi once wathi umuntu uyokulahla isilwane kufanele ukuthi umbheke lo muntu ngisho amaphupho azowaphupha uzoya kuye nazo zonke lezo zinto lezo ngoba lo muntu lona ngalesikhathi esilahla lesilwane uthi ulahla isilwane kanti uvala abantu bakini kuwe and uyabathatha uyobasebenzisa wena usale nenkinga kulunge lokho akwenza manje kuvuleke enye inkinga eceleni usuyaqala manje usunenkinga entsha wena. Okay. Emva kokuya kulo muntu ngiyabona. Umthakathi right? Umthakathi right? Hayi kuliphi lelo gama. But umthakathi. Ngangikhanda. But umthakathi. Imoyeni. Bese wenza imoyeni. Umthakathi. Anyway. Okay. Athi umchazeli Mazibuko uyabona khona lapha edideka khona. Ubani? uMazibuko. Okay. Khona lapho odideka khona Mazibuko. Yabo Mazibuko. Okunye kuchazayo ukuthi ngichaza into ezothuma nje eseceleni. Yabona if kuyolahla athinkalekisi isilwane, if usiyolahla isilwane, awulahla abantu bakini. You understand? Athi ukuchazela ukuthi yazi sokwenze njani athinkalekisi nje ngami. Ngizohamba ngiyolanda lento, ngiyosithatha lento. Because isuku ingekho, ngilanda into kunemthetho wasekhaya ohlambulukile oqondile. Umthetho wona ovala imimoya ethiza ukuthi ingangeni. Understand? Yikho uma ubuka umuntu mhlawumbe waqala wenza izinto engekho right kunemoya infiltrateayo kuyena bese yamphazamisa egcine ngathi manje into eabnormal zinormal kuyena ngiyeza lapho. Yes bese ukuthi ke yes bese ukuthi lezo yilwaneke mayifika la zifika nemithetho yazo ilwane zifika nemithetho zifika nemithetho yazo imoya ifika nemithetho yazo leyo moya uzoyisebenzisa uyisebenzise mase mhlawumbe ushone ibese imbatha wena ade uyisebenzisa ihlupha iqhubeka ihluphela ekhaya akulahlwa umkhulu wakho akulahlwa ugogo wakho kulahlwa lento kade isebenzisa mayikade silahlwa bese kubuyisa umthetho lo buvele ukhona yikho mawubuka mina amavideo ami zokutshela ukuthi umthetho ubalekile ngisho ngasilahle sona but if umthetho ungeke uzuqonda umthetho wakini ukuthi umuntu osifazana uphila kanjani umuntu osilisa uphila kanjani izizobuya cause zona zenze njani zihubha lapha enganamthetho khona isilwane. Bese ukuthi ke lapho ke sesiza lapho ukuthi wena nasi isibeletho sentomazana. Yabo umuntu esifazane ukuthi manje sekwenziwa ngenye indlela. Yabo umuntu esifazane mayisuka kube ezoshada lokhuzana ezoba umfazi la noma umakoti. Ukhohlwa yikubo. Kuphihlizwe iplate, kuphihlizwe ini akasabelong lapha. Uze eze la ezolandela lemithetho yala. Usefana nengane yala ekhaya. Yikho ngeke ngisho ukuthi intozana idivorceile kunzima kakhulu lapha but ngolunye usuku yabona if ilokhuzana ezolokhuzana ufike eqhubeke nemithetho yala ayivusa ekhaya
lezi zinto zakubo ukuthi nani yikho kuzokhulunywa ezinye ivumelwane khona la ugezwe ngenyongo ukhishwa kubo useyingane yalakha ngisho idalwa zalapha seziyazi ingane yalakha yala ioperator ngomthetho wala useyistranger yikho gogo bethu mina ugogo wami wayingayi ngisho kubo ngisho kushoniwe. You understand? Yabo Mlondo. Yes. Mlondo. Lokho Hold on, Mazondo. Hey, yabo Mlondo. yes bese eza la usoyilandela imithetho yala mayikhaya kungama Nazareth noma kuyini singama Christian uzo-operate ngemithetho yala le mimoya ngeke ibuye uzofundisa ingane ngomthetho ubaba ubalekile usefundisa ingane yakhe ngomthetho ihambe ngakho umthetho emva kwalokho makuthiwa khona eyophazama kumthetho ihambe yolandela lento shuthi isiyayibuyisa lezi zinto phinde iqhutshekwe. Okay, thank you. Wemlondo khehla lami abantu baphupha izilwane emihla namalanga. True. Izilwane. Uyabona Mlondo uma uphupha isilwane esiyinkomo uphupha isidalwa samakhehla. Uma uphupha isilwane esiyinkomo uma kuyikuthi leyo nkomo leyo iyinkomazi okusho ukuthi isidalwa sezalukazi ezizinzala abantu noma ezizinzala ekhaya la ekhaya. Mhlambe ubaba wala ekhaya uzalwa uMabuthelezi. Lo Mabuthelezi lo omzalayo uyena owazala lokho esibiza ngenkosana namhlanje. Kunjani? Lapha ekhaya yaqhubeka yandisani isibongo okusho ukuthi laba abantu besifazane bathi mabelethwa la ekhaya bazala izingane ezikwazi ukuqhubeka isibongo okuze izingane zani zabafana. Ngizama ukucacisa leyo nto ke Mlondo ukuthi abantu ngoba imihla namalanga bephupha izilwane ayisi umndeni wabo izilwane kodwa imoya noma umoya owembethe kulesa silwane iwona osegazini lakhe lo muntu. Okay. Angithi uyabona so manje awukwazi ukuthi ungathi uphupha inhlwathi noma ke uphupha lenyoka enibiza ngenkanyamba ngoba kuthiwa ngiyazi nkanyamba. Okay. Noma ke uphupha inhlwathi. Okay. Ujabulela ukuthi wena uphuphe inhlwathi ngoba kuthiwa inyoka yani yenhlanhla. Angithi uyabona kusho njalo yebo kunjalo vele bathi ngoba kuthiwa inyoka yenhlanhla bese uyajabula uphuphe ingwe uyibone unamandla wena ngoba kuthiwa ingwe idla ngamabala noma isilwane esinamandla edlozini emimoyeni ezithunyweni kanjalo awukwazi ukuthi ungathi uphupha leyo nto bese uyajabula kodwa kunalomuntu owembethe phezulu lesi silwane ongwakini okudinga ukuthi kususwe lesi silwane mhlawumbe sishawa ligama lokuvala ukususa lesi silwane ukusihlambulula asale lo muntu ewuye ngoba wena wazi umuntu kini ukhule kunabantu hayi kunelwane. So manje isilwane sekungaba ke ilokho okukhandiwe kube yimkhovoti koloshe nazo zonke lezi zinto. I was coming there ukuthi abanye bebalana nomkhovoti koloshe. Yebo angithi lo muntu usevela nento engathi ingane la ekhaya mhlambe kunesalukazi sasifelwa zingane silokhu sifelwa zingane zidliwa ilento yakhandwa umkhulu la ekhaya evele inyoka enkulu umkhulu yena evele inyoka enkulu okuyiyona abathi umuhambi uyohlola kuthiwe lenyoka idla abantu ekhaya kanti umkhulu wayekhanda into eyamngcolisa yamenza wayinyoka mayezovela ephusheni edla lezi ingane esibelethweni sikamkakhe mhlambe emganise etsheni ukuthi unamandla nazo zonke lezi zinto esesebenzisa isibeletho sakhe ukuthi akhande lemikhovu endala ngobuso kodwa ukubona kuyingane kugqoke inabuye noma iphempasi kulale nawe ke ulale nenyoka ulale nazo zonke lezi zinto zikhandiwe zasuswa noma mhlambe zayikade umkhulu wakho waqalekiswa waboshwa kwathiwa wena uyofana nenyoka wena uyofana nebhubesi wena uyofana nengwe ngoba uthola ukuthi wangcolisa into eyayinamandla mawuzofanisa nengwe eyayinamandla yondla abantu ekhaya uyayibona. Okay yabo mazibuko uqhathanisa izinto engafani. Okay yabona ukhuluma ngelwane namasimboli. Okay. You understand? Uyaxuba akodwa mazibuko kunomehluko between imkhovu notikolosho mayifika kuwena. Kunomehluko makufika inkomo ezisimbulu ukuthi cause yabona athi inkalekise yazifana nani fana ukuthi umuntu uzophupha mhlawumbe upresident
bese etshela upresident uyongena la kanti isimbulu utshengisa ukuthi ulo phethe impilo yakho yabo kuyenzeka ukuthi uphuphe thothi uphupha ngishinja not ukuthi bathi mhlawumbe ngathini mhlawumbe kunesilwane ethizeni bakutshengisa inje into ejwayele ukufuyelwa ekhaya so lento le uhujwa into yasekhaya khona izinto ezikhupha ezala ekhaya amasimbulu lawo akufani nezilwane uvumelana nami kodwa Mlondo yes akufani nezilwane sometimes abanye sothi athi ngenze example yazi khona abantu sothi baphupha ngisho amavesi eBhayibhelini not ukuthi bakhuluma ukuthi kwenzeka kanje ngqo kuAbraham bafuna ube nepicture ukuthi kwenzakalani kini amasimbulu lawo you understand kuya ngokuthi nawe ingqondo yakho ilele kuphi amanye amaphupha alele ukuthi wena ingqondo yakho ileliphi sometimes bayiveza ilwane ibhubesi iyona ephethe izilwane zonke you understand so bengakutshengisa ukuthi umuntu ebwakini olokhuzana owayelokhuzana ophethe impilo yakho ofana nopresident wakho ngokuhamba esikhathi masuqala ukwenza izinto bayakutshengisa ukuthi umuntu uzohamba nebhubesi sometimes efene ngopresident lelo khehla lelo egcinene ephuma upresident bese ngena lelo khehla because indlela abafuna ukuxhumana naye ngawe ngengqondo yakho nendlela ukuthi uzobona kanjani izinto. Okay, I want to ask something now. I don't know if I heard you well, Mazibuko. Yeah. When you were saying that imoya lena okay siyamncaba umuntu okunemoya elahlekile or elahliwe le moya le sometimes idinga indawo igcina ithola ingena mhlambe ezilwaneni yebo kunjalo nje I don't know, so are you saying the same thing? Oh, because you mentioned okay. base no Putin and what I don't know if I heard you. It's a question. Okay. Yeah. Akusinto eyodwa. Okay. Yazi akusinto eyodwa yini yabonana khange kuba amasimboli ukuze ubone ukuthi kwenzakalani. But it's not the same thing that he was saying. Yena uthi umuntu wakini ungena kuphi ebhubesini. Usho njalo amangicabanga. Impela kunjalo Mlondo. Mina into engizama ukisho ukuthi not usuke esengena ebhubesini usuke kutshengisa ukuthi yena uhlobo luni lomuntu. Ongesilwane leso. Ngesilwane isimbulu not ukuthi into ekhona so uma ufish uhlobo luni lomuntu. Yabona ke ufishiki seqhamuka ngisho indaba zezilwane sekufika nemkhovu sekufika notolosh because bayakwazi ukuzenza yikho sesikhuluma amamamedi sesikhuluma ngenhlwathi kade ngikhuluma. Mlondo ke nginganqamuli ikhehla lami uyabona nje mawuzokhuluma ngofishi bese avele ukhulela umuntu ekhaya azale athi uphupha ufishi wena mawuphupha ufishi nje uwe avele unkosikazi wakho ade ngakhulelwa avela akhulelwe azala umntwana uthola ukuthi lo fishi lona ubulethelwa ikhehla ngeplate likulethela ufishi manje uyabona ukuthi unento okufanele ukuthi uyiqonde Mlondo ukuthi ukhuluma ngamasimboli isimboli isho ukuthi leyo nto iziveza ngaleyo nto ibingeyiyo isimboli isho njalo. Number 1 athi uchazelana futhi wena ukreme lokho you understand ukuthi athi uchazela ukreme ukuthi indaba kafish bese kushuthi khona umuntu okhule yazi kuyenzeka ukuthi uphuphe lento ehlezi thu inhlanhla kuyenzeka uphuphe udobo fish yazi mawudobo fish bazothini inhlanhla mawungena social media bazothi inhlanhla kuyenzeka ukuthi udobo fish kanti bakuchazela ngekhehla lakho nomsalukazi sakho ukuthi ufishini isidalwa sasemanzini meaning ukuthi salanda imoya khona la emanzini sasebenza ngayo kuyenzeka lokho angisho ukuthi akukho wrong yes kodwa kuyenzeka nento kanjalo so iphupho ulibuka lonke. Okay, yebo just talk and then we move into a new topic. Just put your point. Ukuthi mina angikwazi ukukhuluma into ewumkhuba noma mina ngilandela imvelo nje ukuthi sikhuluma ilwane Please respect. angikwazi ukukhuluma ngento eyumkhuba ngilandela imvelo njengoba injalo uyabona nje ufishi uma sizowulandela umkhome lona ukhuluma ngekhehle lukhokho umkhome nje uyiwo ukhuluma ngekhehle elidala noma lingabanga ukhokho kodwa yikhehle elidala okuyilona elalenza izinto zenzeke ekhaya umkhome kuzothi idolphin ikhuluma ngesalukazi esangcolisa sasinento ezinhle ngoba idolphino iyancelisa idolphino owayeyinento ezinhle kodwa wahamba eseyimosha kodwa manje usezoyiveza ngale dolphin ingakho ubona abantu kuvela omemedi kuthiwa hayi unenhlanhla enkulu kwase kwenzakalani kanti uthola ukuthi umntwana wakini owamfica esibelethweni wena uvela njengememedi njengenkosana yamanzi owamfica esibelethweni okanye
owayeliwele waphuphuma yena wasala wena useyiveza eseyintomfishi ngoba lento iwufishi ihlala emanzini yebo uziphethe izinto ezinokukhanya kodwa manje usakhubazekile ngoba usavela ngesilwane leyo nto ikutshena ngokusobala ukuthi laba bantu basuke becinga indawo kuwe ugule wenze zonke izinto uze kumazibuko afika kuvale laba bantu bese bevela njengezilwane kuwe usulele bevele ngeyilwane nje usulele uzuthi wena ngabuya kumazibuko ngaqala manje ngaphupha amamemedi ngaphupha izinhlwathi ngaphupha ini ngaphupha yebo lento ophathelwe yona yitho ngalakini inenhlanhla phakathi kodwa ingcolile idinga ukuthi uyigeze uyikhiphe ebulwaneni yiwo lamasimbolo umlondo akhuluma ngawo ukuthi lo muntu uyiveza ngesilwane kodwa uwumuntu udinga ukuthi umsusa isilwane asale uya kunike lento njengoba injalo ifike kuwe ngqo. Okay, before ukhuluma Mlondo, I'm going to give it to you. Uthema uqala wakhuluma ngomkhuba. What do you mean? Ukuthi Mthiya into eyenza ukuthi ngikhulume ngemkhuba ukuthi izinto eziningi ezikhulunywa umlondo zihamba nemkhuba yalezi inyanga noma yalezi izinto abebekade bezenza bese fieldini noma bekuleyo nto leyo abakuyo umlondo uzokuchazela ngezinto asuka kuzo nazenzile nabazenzile akutshela ukuthi umkhovu wasiwenza nje wenza nje impela nje ngikhuluma ngomkhuba mina darlings, of course, don't forget to go to your nearest Pick and Pay or Spa and buy yourself a craft ginger beer. We all know that not all ginger beers are created equally. This one is authentic, traditionally brewed the way my grandmother used to make it, and of course it's aged well in the fridge. So make sure you get yourself, and remember I'm still running that competition where I'm giving away 1,000 rand cash. All you need to do is to go and buy yourself ginger beer, 1 liter, 2 liter, and the small one, of course. And under this snippet on Facebook, Munches and Thoughts, put your video, be creative with your ginger beer, 10 to 15 seconds, and you might win yourself 1,000 rand cash. I'm celebrating 6 years of Munches and Thoughts, so I'll be giving away 6,000. So week 1,000, week 2,000, week 3,000, week 4,000, 5 until week 6. Just to say thank you to you guys. And this is my drink of choice this season. Very nice. Putting over to you. Hey, hayi isubili. Yabona mazibuku mina ngiyakuvumela but inkinga enokuquba izinto. Angisho ukuthi vele phela vele ningifaka ekhoneni indaba zokuthakatha. But cha nangozibuku uthi aqoba izinto. Ngivalele ekhoneni. Yazi mazibuku yabona noma bengisasho. Kunomehluko wezilwane webhayi ekhandiwe. Kunomehluko webhayi bezofika ngamasimboli. Lezilwane ezikhandile athi ukuchazela izilwane ezikhandile. Ayithi ukutshelile ukuthi makhandilwane ziyakhandwa mase ungasayifuna bahambe oyilahle emanzini. Mayifika emanzini ziphenduka zihlala isikhathi eside igcina ngathi idalwa zasemanzini. Kanti ilwane khoza zife emanzini zifike iqhubeka lapha ezayigcine khona kodwa zikhule ngawo i-territory yasemanzini insajo ukuthi ungazi uyitshela isidalwa sasemanzini leyo nto ngikhuluma ngelwane lezi esuke ezikhandiwe lezo uthi ngisho ufika uzoyiphupha ezinye uphupha kumfana ngapha kuyintombazane ngapha seyihlala isikhathi eside zazaba matured khona emanzini ezinye ifika ngisho ngathi inkosazana kanti akusiyinkosazana ileya silwane khose ihlale kakhulu emanzini angikhuluma ilwane lezo wena ukhuluma ngenkomo inkomo ihlala emanzini inkomo sometimes umkhulu wakho mayibuka ukuthi okay wena imentality yakhe ime kanjani indlela ocabanga kanjani asenze ngalendlela ukuthi uzoyibona lenkulumo ezizama ukuyiveza kuwena siveza ngeenkomo zasekhaya siveza ngamabhubesi ibhubesi siyazi knowledge sasonke ukuthi ini lokhuzane iyona ephethe kujungle. Okay, thank you so much. Let's move. Of course ngeke iphele. Yeah. Ingaphinde buyise but ngizwile so ngizwile mazibuku ukuthi cha awukwazi ukuyolahla ngoba usukulahla abantu bakini. Impela kunjalo. Ukuthi hayi cha kuyalahla. Nami ngalahla nje. Khuluma experience. Khuluma experience. Okay. Yeah, umlondo ukhuluma ngeexperience impela. Yeah. Let's talk about ukuhlambululwa kwezidalwa namathongo. Ziyahlanjululwa vele. Kunjalo Mthiya. Idalwa ziyahlanjululwa.
And Idalwa. zihlanjululwa makwenze njani? Ubani onepower yokusihlambulula? Akwesibuye size la Mthiya. Sikhulume ngesidalwa. Isidalwa into eyiyo ingeyiyo. Isidalwa. Into ewumuntu ingemuntu. Isidalwa leso. Okay. Nangiyana ulokhuzana ugogo wami wahamba esehleli wheelchair ugogo. Lento uma ngilala isivela iwumuntu ngenhla inkomo ngezantsi. Lento mayivela ivela intombazana ngenhla ufishi ngezantsi. Yana. Leyo nto isikunika ukuthi umuntu loyana akaphelele ukuba umuntu. Ukuze aphelele ukuba umuntu udingani ukususwa le yanto engezantsi eyinkomo abuyele inyawo abe yini abe umuntu. Iyona inhlambuluko leyo. Ehlala nje phezulu komuntu ukhulule isidalwa. Leli igama lesidalwa lisho ukukhubazeka ukuthi umuntu ongemuntu. Angithi uyayibona? So manje uma kufanele ukuthi iqaqwe le yanto iqaqwa ngokuthi uyihlambulule. Uzombona sevela ukuthi esehamba ngewheelchair ethi mina ngihamba ngewheelchair eni wheelchair ayingeni kwelamathonga. Ngicela ukuthi mntanami uhambe uyothatha ukuthi nokuthi ngabe inkukhu ngabe imbuzi ngabe inkomo ungihlanze ungibuyisele isidwaba. Ngathi mangihamba mina ngiganile ngahamba sengifebile isidwaba sami sashiswa noma salahlwa. Ngicela ukuthi ungitholele inkomo ezongibuyisela lesi sidwaba. Awukwazi ukwenza isithebe sesidwaba noma isithebe senkomo ungahlanzile. Kufanele ukuthi usihlanze lezi ithebe. Ngoba ithebe isikwa ogogo emakhaya. Uma ithebe isikwa ogogo emakhaya kufanele ukuthi inkomo uma kuze kwavezwa inkomo okufanele ukuthi yenzele umuntu othile ngabe ikhehla ngabe isalukazi kufanele igezelwe ithebe. Yikho ukuhlambulula idalwa lokho. Uhlambulula isidalwa ukuze ukwazi ukubeka isithebe kuyisona ezitsheni zaso isithebe sezihlanzekile. Yonke into idinga ukuthi mawuqala ukuyenza ngabe idlozi ngabe isithunywa ngabe isidalwa uyayihlambulula kuqala. Isidalwa ke siza nezinkinga ezisegcekeni. Isidalwa ngoba esho nje umlondo ukuthi kukhona inja kukhona inkomo kukhona izinto ezikhona egcekeni ungavela umshanelo uvela umshanelo basho ukuthi shanela ususe lokho kubi ukuze kukwazi ukuthi egcekeni lakini kusale into ethile njengoba sinezilwane zasekhaya ikade lasendlini lihlala endlini ikade ulivele epusheni lenza leyo nto leyo ukhale ngobuthakathi wena kanti kunesidalo esithile sembathe kuleli ikade siziveza ngalo esanzi izinto emfihlakalweni eyindlu. Angithi uyangizwa ngoba izindlu emadaleni bezakhiwa yishiswe ingakho bekwakhiwa izindlu zotshani kuphela. Ubone indlu iqhugwane lingenabonda lilakhiwe la iqhugwane elifika phansi ngoba kuzofika isikhathi uthola ukuthi sekuba sebusika sebeyamuva lapho bashise lawo maqhugwane bamuvele kwenye indawo labo bantu labo. So manje kusho ukuthi lesi sidalwa senza izinto emfihlakalweni sangena endlini okungamele singene kuyo. Mhlawumbe umfazi womuntu ungena endlini kamfowabo agcine selala naye bazala ingane. Leyo nto uzovela ekhubazekile efelwe isingezantsi lo muntu ngoba into ayenze ukona wayenza ngesingezantsi. Efuna ukuveza leyo nto emntwaneni ukuthi ngisuse lesi sidalwa ngisale ngiyimi ngizokwazi ukukutshela ukuthi ngayenza kanjani izosulwa kanjani uzongcinela ini bese ukwazi ke ukungenzela isithebe. Inhlambuluko le. Yabona Mazibu angivuqa manga ukhulumile kahle futhi yabo ukuhlambuluka lokho. Yabo futhi engakusho futhi ukuhlambulula idalwa. If isidalwa sakho sithothi mhlawumbe asinkalekisi suke singangeni kahle emndenini. Okay, asinkale ngesidalwa. Isidalwa umuntu into edalelwe. Yabo uma akho isidalwa sakho, kuyababa bakho isidalwa sakho, umkhulu wakho ngeke ushintshe ukuthi udalela ukuthi ubaba wakho uma wakho lo. Into kusuka ukuthi into odalelwe. But bese kuthiwa ke manje yikho bebiza lamathutha umuntu ukhubazekile bese kuthiwa isidalwa. Indlela yoku kahle not necessary ukuthi isidalwa but indlela yokuba accommodator yabo ungabathatheli kabuhlungu. Yikho sokuthiwa isidalwa lesi. You understand? Kwakusukela into ekanjalo ukuhloniphisa.
bese ukuthi ukuhlambulula isidalwa ke ukuhlambulula isidalwa ilapho suke khona yonke into ebambe isidalwa sakho ngabo gogwakho ngabo mkhulu wakho ukuthi engangeni emndenini wakubo abaye bathezulwini lezo zinto ke izona ezihlanjululwayo understand futhi nokuhlanjulula uyakwazi ngisho niphila mhlawumbe babakho ngixabene baba wangixabene noma wakho uyohlambulula ngisho nanomlomo nihlambulula because inkinga ephethe igcina mhlawumbe ezinye izinto zokugulisa ukuthi kanjani ugcina uhlambuluka you understand ukuthi kahle ngegama ukuthi ngiyobhodla you understand uyodiliza lento lehluphayo ikhona kuhlambulula lokho. Anyway, my munchies, I hope you are enjoying this beautiful episode with Unkululeko Mlondo and Umehlelwe Mimoya. Guys, we don't finish content here. Please, your word of wisdom. Mthiya ngizoqala ngedlulela. Into Mthiya leyade siyithinta yesidalwa. Uma umuntu ekhubazekile ebizwa ngesidalwa kusho ukuthi ubizwa ngento obengamela beyiyo yena. Angithi uyisidalwa lo muntu kusho ukuthi kukhona imfihlo ngaye efihliwe yafika yahlala yamgqifiza esibelethweni yamenza wayilento angayona ngoba lo muntu omzalayo ubekade etshena ukuthi hlanza ukuthi nokuthi okwenziwa ubani la ekhaya angakuhlanzi lokho angalaleli ethi mayingalaleli akekho umuntu ozalwe ekhubazekile kuthiwa isidalwa ngoba sazi ukuthi udalwe njalo Kodwa abantu bayazalwa umuntu angeke Mthiya angeke into okuthiwa isidalwa sokukhubazeka ayikho kodwa kusuke kunenkinga yokungalaleli komzali wakhe lo muntu eshaywa ngaye ngobe engafuni ukuhlanza nokuhlanza iqiniso ngento ayenzile angithi uyangezwa manje bese ibuya lento iyohlala esibelethweni ihlalise kabi ingane ukuze uzosinaka lesisidalwa esingadaleli ukuba njalo kodwa esiphuma sinjalo angithi uyabona leli khehla lona kuthiwe wena likwembethe kuthiwa wena hamba uligeze uthi wena lalingagezi ngani lona ngoba laline inkomo linani lezi inkomo lalinikela ukuthi likwazi ukugcina okusemumva kwalo. I saw this interview on television. Lo munye lona umfana athi ngangcoba kwakhe ngoba kwakhe kunezinto angazange azenze and I think now what you are saying the problems will come back to uqedile ezizukulwaneni ingani ngakho kuthiwa amacala oyihlo omkhulu awela kubani kubantwana ngoba kusuke kukhona okwenziwa uyihlo omkhulu wangagcina wena wangakwenza wakubalekela wahamba waye konkululeko laba wayovala. Wait a minute, please. Okay. Ngithi nje angiqale ngibonge kuMthiya ngokusibiza kuleli ikhaya phinde ngibonge kuMamantshisi ukuqhubeza leli ikhaya libe likhulu kakhulu balibuke basubscribe benza zonke izinto abazenzayo bese ngibacacisela lapho ukuthi inhlambuluko ibalekile inhlambuluko yesidalwa ibalekile inhlambuluko yamathongo ibalekile inhlambuluko yedlozi yezithunywa ibalekile ukuhlambulula kukhiye ukwazi ukuvulela izinto ongazazi inhlambuluko iwukhiye ukwazi ukuvula iminyango bese ubona izinto obukade ungazazi ngawe nangeyidalwa zakini nangethonga lakini nangedlozi lakini bese ukwazi ukuthi ulwa nani awukwazi ukulwa nento ongayiboni nento ongayazi angeke ukwazi ukulwa nento enjalo uma iminyango ivaliwe idinga isikhiye kuvuleke akusho ukuvula ngesikhiye ukuthi sewuphumelele kodwa uzovula bese ubona ngaphakathi kuleyo ndlu ukuthi khonani bese ulwa nayo uyibona uyazi hlambululani. Amen. Yabona kubalekile ukuthi understand ama side onke yemoya indlela opharetha ngayo spiritual yabo because ingakhali sometimes ukuthi thina sikhuluma ngobuthakathi kuphela kube ngathi nathi nivezele experience nento esiyibonile suke sifuna one day futhi ungahamba ukhala ukuthi kade uqoliwe kanje because abantu abaningi bafike besithuke besilokhu sibachazela kusasa after 1 year 2 years usiyafika ukuthi ngaqolo usibani la sizocacisela ukuthi ubheke masayide onke izinto
ukwazi ukuthi ungaqolwa Wow, that's ekugcineni uqolwa nje ngentando yakhe kahle kahle umuntu oqolwayo manje ngabe uyayithandela Wow, amen I love lento qedwe ukuyisho Nkululeko. And oneyindlebe uzwile ongenayindlebe, unfortunately there is nothing we can do. But like your bread is buttered both sides. And kuwena ke ukuthi wena ufunani and mawuzoqolwa vele ngoba nithi kunamaqola and of course you always nje izinto eziningi nithi ngibiza abantu abangazuzilwa kwamanje sentos, unfortunately ngisazobabiza, this is my show and I'll do as I please. On that note, it's a wrap and goodbye, darlings.